Nakusaka kwamakhamera manje yazi ukuthi ngisakwenza nalokho manje. Cha, usho njalo phela bhuti wami engithi njengoba ungibizile sizokhuluma la kumele sikhulume. Sakwenzeka manje, nginokhuluma manje, sakwenzeka manje. Cha, kumele ngithi indaba silungise bhuti wami. Silungisele Njengoba ngichazelile. Silungisele. So wena bhuti wami ucabanga ukuthini ke ngalokho? Angazi mina, ngazi wena. Cha, uwena ngithi ungilethela la. Uwena ungilethela la. Ngikulethele la ngoba iyangidla le ndaba. Yeah. Ngilethela ngofu. Bebe kubize mahala. So Sona isilima la kubize mahala. Ngoba lento iyangidla phakathi. yeah. Ngiyanibikelela nonke ababukeli be-Black Life TV kuhlelo esibizwa ngokuthi umfunani umuntu wami. Igama lami nguStufuza Dlanga Mandlezulu. So njengoba ubhuti sivakashela namhlanje nakanjani khona lento angayi-understand kahle siyenzeka kwi-relationship yakhe emuva nje. So njengoba la uzele kona lokhu uzazolandelela athole ukuthi ithini into. So asike sizwe. Sabona njani? Ngiyaphila nami. Ngicela ukwazi khona nesibongo negama lendawo la usuwakhona. Igama lami nguBanele, isibongo sakacele. Ngisukapi? Ngisuka eMeville. Oh, all right. Cela ungichazeleke kabanzi nge-relationship yakho nomuntu wakho. Iqale nini? Hlangane kuphi? Beniphathene kanjani? Uzofike la khona ungasa-understand ukuthi kwenzakalani ngaye. Mhlambe ngabe usethola omunye umuntu noma ubusy noma uyashelisa noma ithinto yakhe. Ukuhlangana nami ukuqala ukuhlangana nami kwami naye. Sahlangana eSubbish eBhishi. Okay. Futhi ngimgenzeni ngimbuze eBhishi yabo ngachazeka nami eBhishi ngachazeka kumama. Yabo sesino 5 months nje yabona khona sithandana naye mama. Yeah. Manje indlela enza ngayo nje angisaqondi nami nje yabo. Kulo 5 months lo. Yabo nje usengishintshele kakhulu angimazi manje yabo nje ngisamqondi sengishintshele nje sakhulumisana sendlini nje nakahle yabo ngokuxabana ngazi. Nasendlini? Yebo. Besenze nahlala ndawonye? Yebo sinokuhlala ndawonye. Ngesikhathi sincane nje. So kubo uhambe ethi uyodlala kuphi? Bayazi ngawe kubo noma uhlala nawe nje abazi? Bayazi kodwa angakamloboli. Okay. Ngakakhiphi ukuthi ngimlobo into kanjalo. Okay. Kodwa angisamqondi nje. Yabona nje selokhu khona la ngahlangana khona naye ePark. Yabo. Futhi mengihlangana naye ePark ngimbona khona umuntu engambona engimaziyo yabo ehamba naye. Okay. Futhi ngenze njani ngicela inamba bo. Ngicela inamba lo khona uAccuse bengimazi yabo. Ngacela inamba kuyena, ngacela inamba yobhuti ohamba nentombi yami yabo. Okay. Because ngambuza umuntu ehamba nomuntu wami uthi kwenzakalani yabo bangifihlele. Uhamba manje umuntu wakho wayehamba nomunye umuntu esuka endlini la nihlala khona? Yebo, ngabathola ePark. Wayethe uphuma endlini uyaphi? Wayethe uyosebenza, besebenza ngichazele nje sikhona into abazenzayo konke kanje. Okay. Ish. Manje ke mase buyela endlini ngalolo suku uke wabuza ukuthi ubalo kade uhamba naye inhlanganiswa yini? Ithini into yena? Noma uke wevela wathula nje? Ngathula nje ngobani ngathola inamba cause ngifuna ukuza ekhaya ngizoyizwela mathuba kundoda ukuthi okay kwenzakalani. Ithini yakwenzakalani. Mhlambe ke ungakamboni ke ubhuti lo uke wahlala nje phansi nomuntu wakhe noma ngabe kuthiwa umbuzi ukuthi ngikubone ePark buhamba nobani ubalo nihlangene ngani but umtshele nje ukuthi okay ngiyabona ukuthi kwenzakalani ngawe angikutholi kahle kwenzakalani ngishodisa kuphi ukuze sokwazi ukuthi sibe right soba uthule uke waba nesineke sokukhuluma naye yedwa ngani noba uthule. Sibe naso isikhathi sikhulume so2 but uyangifihlela kokunye yabo angikhombisi konke kodwa ngiyabona sikhona into angifihlela yona but angikazi ngayithula kanjani yabo. Wamthola esingle? Ngizwa? Ngamthola single. Wena? Nama ngisingle lapha angakabi nomuntu. Ngamthola nje sathandana nje kahle kwaba right. Manje ukuthi bayathandana uzobe usukhetha ukumshiya usisi noma uzokwenza indlela thizeni ukuthi abahlukane niqhubeke kahle nomuntu wakho? Engakusho ngingathi umuntu akahlukani umuntu wami.
Okay. mengathola. Oh, okay. Uthola ukuthi mhlambe sebenze konke okwenziwa abantu abathandanayo still uzothi abahlukana. Ngeke lapho sizohlukana ngeke ngisakwazi ngobani. Okay. Sekusho okukhulu lokho. Oh, okay. Kulungile. Uthi simlande ke and then ngikhulumisane uthole ukuthi sithini story. Ngicela sendelele. Uyothi usale kanjani abanye betetiliza bezidabela ama-products aka-Black Life Traditional Pharmacy walala wasala wavuka wayithatha ziyakala mzala. Siphinde sinamukele futhi babukeli bayo i-Black Life TV uhlelo esibizwa ngokuthi umfuna nomuntu wami. So-ke nangu bafula uvumile ukuthi abe nathi ngiyathemba ukuthi uzokwazi ukuphendula imibuzo esingase sifise ukuthi simbuze. Sabona kanjani? Yebo njani? Ngiyaphila wena? Ngiyaphila nami. Ngicela kwazi isibongo negama lendawo la usakhona. Mlungisi Mpele la ngisakhona ngisoChesterville ngokuhlala. Uyibhele. Uyamazi ukuthi ngihlalana? Umfowethu ngiyamazi kancane. Kancane? Uzombona kuphi? Shuthi ngangambona ahlangana naye endaweni yasepark. Epark? Okay. So ubhalele kuhlelo lethi umfuna nomuntu wami. Akekho right, uhambe kahle kwi-relationship yakhe nezinto ey'ningi ay'solayo and usola nje uhlangene nje nawe phakathi. So ngicela ukuthi isikhathi sakho umuze ukuthi yini le engaka afisa kuwena azabhalele ishow. Yebo. Mina engifuna ukwazi ngifuna umuntu Cha ubuza indaba ungibuza bhuti wami uthi umuntu wakho ngimfunani. because bafuna ukubona lapha epark because ngithule ngokubuza nenzani. Nathula ngabe nensini. Nenzana nje. Cha umuntu wakho mina bhuti wami engawusho asenzani lutho. Yabo. Kozala nenza ukuthi. Yebo. Kozala nenza lutho. Futhi le imsula le. Asenzani lutho indaba Epark khona nenzani about two. ngizwa Nanenzani epark nobabili. shuthi sahleli naye umuntu wakhe njengoba esho umfowethu umuntu wakhe. Mina ngumuntu osebenzayo osayinayo uma sefinisha abantu maybe ngabe bengenile esibhano. So Wena usebenza manje bona? ngisebenza e-pharmacy mina. Okay. Yeah. So ama-signature? Ulo umuntu wakhe shuthi mina ngumuntu osayina abantu elistini abantu abangenene nabangangenanga yabo. Okay. Shuthi umuntu wakhe mangabe umuntu obuya aphathwe iziguli. Ubuye aphathwe iguli. Okay. Yeah. Nje umuntu aphathwe iguli ubuya love emsebenzini abuyeza buyangeza unokungifonela asho ukuthi uvuke isiguli ongekwazi ukuphumelela emsebenzini. Okay. Yeah. Ngingabi nankinga ke ngoba ube nokungikhokhela. So uyabona ukuthi naye nje badeleke ngikhokhela imali engazuthi ngiyasakwazi ukungikhokhela okungcono. Akube khona into esayenza ukuze engiyakwazi ukukhipha imali. So uma ngabe engekho wena bokumsayinela kube ngazuthi ubekhona. Kube khona. Okay. Wasesho ukuthi kukhona indlela engaba ngcono ukuthi angikhokhele ngayo ngase ngimuza ukuthi kuyiphi lo ndlela leyo. Wasechaza ke nawe ukuthi ayingeke okungcono sizoyifihla lento lena and futhi ngamfoneli uyena ngiyozwa ngaye mina mengifonela ngolindela ama-calls asuka kuyena ukuthi senze shuthi indlela sekamerweni konza sekamerweni. Kwaba i-idea yakhe yena ngalo mqondo owasukile wawusho kwena. Yebo. Wena ungashongo lutho. Yebo ngashongo lutho. Bokumshela. Hayi bengakaze ngimshele. So wasuthini wena mangabe ebika leyo ndlela leyo? Okay ngase ngi-understand isimo sakhe sokuthi vele umuntu ogulayo. No wangichazela ukuthi uyena ondlayo. Kubo njengokumuntu onozwelo nami umuntu osifazana nami ngumuntu osilisa.
nginemizwa ngase nganginqaba lokho. Ngase ngikuvuma ukuthi okay le mali ngiyase ngikhokhela njengoba seshilo ukuthi sokwenza inkonzo yasekamereni, ngase ngivuma nami. Manje uhamba kanjani? Kwafanele nenzeka wodwa noma la elovile nje khona kufanele akhokhe ngemali sonke lesi sikhathi obelovi ngaso wena umsayinela ngizophinde nenze futhi? Sathini isivumelwano? Yebo, ngakuchaza na kanjalo kuwukuthi-ke kuwumuntu ongaqali ukwenza lokho kulosisi. Baningi nje ngijwayele ukwenza bona nje. Baningi nje amantombazane engakubalela wona kusuke ngikwenze kuwona lokho. Futhi uma ngingakubalela ngicathi awu-10 noma emodern. Hawu nesibili njalo. Yebo kunjalo. Nesibili njalo. Yebo. Amnasawa kwamakhamera manje la yazi ukuthi ngisakwenza mina lokho manje. Cha, usho njalo phela bhuti wami engithi njengoba ungibizile sizokhuluma la kumele sikhulume. Sakwenzeka manje, ngalokhuluma manje, sakwenzeka manje. Cha, kumele ngithi indaba silungise bhuti wami. Silungisele. Njengoba ngichazelile. Silungisele. So wena bhuti wami ucabanga ukuthini-ke ngalokho? Angazi mina, ngazi wena. Cha, wena ngithi ungilethela. Wena ungilethela. Ngikulethe la ngoba iyangidla le ndaba. Yeah. Ngeke la ngofu. Bebe kubize mahala. So Sona isinema la kubize mahala. Ngoba lento iyangidla phakathi. yeah. Hayi ngiyakuzwa bhuti wami. So uqonda ukuthini-ke? Kwaphela mina lo muntu njengoba ngisho ukuthi umuntu wakho umuntu ogulayo njengoba bese ngikuchazelile okusho ukuthi-ke umsebenzi wenze njani. Nawe uyachaza ukuthi umuntu ogulayo. So ayikho enye indlela nje bengenziwa ngayo ungeve kuthiwa imali. Noma mhlawumbe umlindeke azahole and then ninqumele ningasinqumeki ngalekho ubugebengu enibenzakho because vele ubugebengu lobo ukuthi umuntu mengazanga awukwazi ukuthi ungamsayinela because akazanga. Kwakona lokho ku-wrong but angiblame indlela osebenza ngayo nezathu zakho angikujaji but uyachaza na ukuthi umuntu ogulayo and nangu bafanele uyachaza ukuthi umuntu wakhe and wena uyachaza ukuthi awuthandani naye. So isibekaphi loo nto? Eyi swami wena intombi yakho nje ungajabula umjida akhulume kanje ngayo? Hayi kona ngeke kungiphathe kahle neze lokho. Yes, pause gcinaphi-ke manje? Kona i-protection benisebenzisa? Yebo. Uthe yebo? Ngizocela ungiphindele. I-protection benisebenzisa na? Ukuthi okay, hayi impendulo sengitholile. Yeah. So sigcinaphi-ke manje? Wenzakalani? Okusho ukuthi ubhuti wami umuntu wakhe ngoba esekwazi ukuthi angibeke kwi-Black Life sengawuthi ngoba lento imphethe kabi futhi umuntu wakhe umkhathalelo uyamthanda. Ngibona ukuthi asivele siyeke nalento besizama ukuyenza naye. Nozama mase sorry uzama noma bane ngixolisa angazi lazama ngithatha so naye mase simfonela ngasho kanjalo lento esho. Yeah. Uyavuma simfonela? Asingamfonela ngikhuluma nobafu because ubafu nje la yindaba inenzo ukuthi ungafuni simfonela. Hayi ngoba uzongisho isali yonke ngiyangitshela information ephelele. Futhi ungangamanga vele. Mama. Oh right. Usafuna ukuqhubeka nayo thina naye? So right. So umshiyela ubafu. Hayi ubafu senayidlile nje ngesinye maybe decision yakho it's fine. Ngoba ngakho ukuthi isikhathi sakho ngicela ukuthi yeah. So chaza-ke usho ngoba nakho usakwatile uzofuna ukuhlukana noBanele noma uqinisile? Because ngiyazi inhliziyo isazokwehla ukwata kusazokwehla kusazovuka ukuthi hayi bo umuntu wami phela lo ngiyamthanda ukhumbule zonke izinto ezinhle enenzelene zona nisathandana
Ya khona kuyangikhumbuza yabo okuningi hhayi yabona noma senza izinto nje naye sijabule izinto nje ndawonye Yes. yabo ya engingakusho ukwata angikasho ukuthi ya Okay. sakwata Nisazolungisa. ya Nibe right. ngisazolungisa sibe right Uphinde umthembe futhi. yebo Okay. ngomnike enye i-chance Ayish, Fesela inhlanhla. Fesela inhlanhla. Mboke lapha ekhaya, ngiyazibonela nami ukuthi hambe kanjani. And kunamanga phakathi, kunamanga amaningi. But-ke ubafonga la uyachaza ukuthi yes, ukwatile uyavuma, akekho-ke umuntu ongakwati, zonke iy'muntu ziyakwata. Uma usawumuntu nje osaphila la emhlabeni nakanjani kuzokufikela ukukwata. So uyachaza ukuthi uthi umshiyela ubafo ngoba nakho ekwatile, kodwa kahle kahle ngiyazi umoya usazowehlisa, usazoba right, basazozama ukuxazulula izinto zawo nomuntu wakhe ukuthi angazi-ke noma usisi yena uyathanda yini ukuthi zilunge izinto noma akathandi, noma mhlambe ubhuti yedwa uyena okuphakamela i-relationship yabo ukugcina-ke angazi. But-ke silala sikhona njengamanje. Uma ukuthi uyabona ukuthi umuntu wakho, yazi bakithi ngizolokhu ngiyiphinda le nto, uma ukuthi uyazibona ukuthi awukho ready for a relationship, hlala ube single kunokuthi ungaphula umuntu inhliziyo. Asikho isidingo, ayekho umuntu ofayo abulawele ukuthi usingle. Hlala kanjalo uma uzibona ukuthi unamanga, awukwazi ukuxolisa umuntu, uyaphulana inhliziyo, then hlala kanjalo uyothi mhla usu-ready ubone ukuthi uphuma ubheke ngakuphi, ngeke ungamtholi umuntu ozoba right naye noba u-2. Uthando yinto enhle, asingenze ngazi ukuthi manje yinto la fanele sihudulane khona, yinto le fanele sikhalisane kuyona, yinto fanele siphulane iy'nhliziyo, yinto fanele singenise ema-ICU siyolala khona ngoba nakho inhliziyo iphukile, iqhephukile. Asikho isidingo salokho. Uthando akube yinto enhle njengoba safundiswa kanjalo sakhula. So-ke ngicela ukuthi ungakhohlwa ukuthi subscribe, like, share, ngithanda kakhulu. Bye. It's the Black Life TV.